Kuyingenza ukuthi ake nibingelele nginamukele kuzo zonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yoArt. Mina mabuqala ngene kule channel qiniseka ugcinzele subscribe so zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Umndeni wakaMakamu elaledi ufuna ke izipendulo malana nokudlula emhlabeni komfana wabo ke oneminyaka 8 noma ke ohle ke ama snacks awathenge kwesinye sesipaza ke kule ndawo. Sinenhlanhla makondelela okadenza ke ugrade 3 eFlamingo Primary School eLenzi. Ufike ekhaya kubo ngesonto waqala ke ecomplaina ke ngokuthi uphethwe yisisu ke emva kwalokho wakhala ngokuthi ke usephethwe ikhanda. Emva kwalokho noma ke emva kwamaminithi ambalwa ubeke seqala ke ukuqhaqhazela nabazali bakhe base bemphuthumisa ke esibhedlela. Kanti ke ngebhadi uzothi mangabe efika ke esibhedlela ebheka iMlangeni District Hospital kwasuba ukuthi ke usedlulile ke emhlabeni. Kanti ke umndeni ubese usuvula ke icala ke base beyaqala ke uphenyo. Kanti futhi umndeni uphinde wathola ukuthi kunolwazi oluveza ukuthi umntwana lo udla ama snacks ke nabangani bakhe, kodwa abangani bakhe ba right bona kaze ke bebe nokugula. Kanti futhi i postmortem kuthiwa ke iveza ukuthi umntwana udlule emhlabeni ke ngokuthi udle ke ukudla okuno poisons. Indaba ke lezi ethinta abantu abaningi kakhulu ke einkundleni zokuxhumana sebeqalile ke bayakhuluma ngazo. Mfisa ngizovala khona umbona ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba.